Madoda ngizonyakaza iSouth Africa yonkana ngisabathenya thula ngiyaziva kwangathi kunyakaza iAfrika yonke ngathi ngiyayiziva le ndaba ngiyayithulela kwavele kwanyakaza umhlaba wonke jikelele igama uMr Friday abantu uhlelo izwi elamaciko weyintokazi weyinsizwa angibingelele ngokukhulu ukujabula nokuthokoza sanibonani seliphindela duma lelo zulu dumo laduma kakhulu laduma lathatha ukhuba laduma lathatha ukhuzani laduma lathatha indlondlo yamarali inkulu indaba bayikhuluma enkundleni zokuxhumana emva kokuthi kudibane ukhuzani nendlondlo yamarali abantu abaningi baphakamisa ukuthi ukhuzani akahambe ukwenza iDNA abanye bathi no nsizwa kithi akwazi awucabangisise kahle ukuthi lapha eMaritzburg awukaze yini kwanowesifazane enakha nayo ubudlelwane kwagcina intweni eshabalalile abantu abaningi bababaza ukufana kukakhuzani nendlondlo yamarali kanti ngapha abanye bathi ayikhona lensizwa sishalaza kangaka waseshalaza kangaka ukhuzani umedivana nananzi intokazi eyaziwa ngokuthi ke indlondlo yamarali intokazi lena ezakhela udumo ngokuhambela wonke ama manifesto amaqembu njengoba sibheke kumhla ka29 May kukhetho lukazwelonke indlondlo yamarali intokazi yase Pietermaritzburg ogama layo uThembeka so inkulu indaba angazi mina wembukeli wami engimthandayo ukuthi wena uthini uvo lakho wena mawubuka lesithombe lesi sendlondlo yamarali nokhuzani uthini mangathiwa nje unikezwe ithuba unikezwe ithuba ekhosombeni nokhuzani ungathini kuyena ngalesimo lesi sendlondlo yamarali kodwa ke iqiniso njengamanje lithi indlondlo yamarali iyaqinisekisa ukuthi ukhuzani akusiyena ubaba wayo kodwa ke ngenxa ukuthi abantu vele kusukela kudala ayiqali manje hayi ukuthi into eqala manje njengoba isihambela amarali kusukela kudala nangakubi sesiphisa Maritzburg kusukela nje kudala kuze kube namanje lokho nje abantu laba ibona khona beyibuza ukuthi hawu wena uyingane kakhuzani yini mina ngifuna ukuzwa uvo lakho yes indlondlo yamarali ithi yona ubaba wayo akusena ukhuzani kodwa ke siziya kwamukela ukuthi hayi no izomthatha njengobaba wayo ngoba yonke indawo lehamba khona wonke umuntu uzoyifanisa nokhuzani wona luthini uvo lwakho mangathiwa njengamanje unikeza ithuba lokukhuluma nokhuzani ungathini kuyena gama lami nginguMr Friday uhlelo izwi elamaciko angithatha ithuba ngibonge danko